Okay, sharp. 10 to 10 Yeah, o'clock. brother, 10 minutes. Okay, sure. Ebuyintwana yazi phela. Yazi ngihlangana ne-ex yakho uZindli. Aw. Ngempela? Ya, cha bantwana akasekho muhle manje sekubuyaca. Hayi phela ayisekho ivafa vroom. Le mina. Senginamagap. Ndala umsebenzi yabonakala. Yazi ubehamba nelinye itsotsi. Ngathi indoda yakhe leyo. Ya, cha phela yangijida phethi yangijida mnyama mumbi. Yo. Ebuyimbi Umuntu uyazama uku-upgrade kanti downgrade. Hayi downgrade mana ntwana downgrade yami. Uyazama uyazela. Hayi ntwana yimbi le ndoda. Yimbi. Ungcono kabi wena mfethu ha. Yimbi le ndoda. Hayi yimbi ntwana kanti. Wenzalo uqonda ukuthini mawuthi ngingcono mina? No, ngiqondisana yimbi lamjidi. Cha, Zalo ngiyakuzwa ukuthi uthi mumbi kodwa sengifuna ukwazi ukuthi uma uthi mumbi yena mase uthi mina ngcono. Lokho uqonda ukuthini Zalo? Ngoba nami uqonda ukuthi ngimumbi kodwa ngisho ngimumbi kancane. Ngiqonda ukuthi yena mfethu wena mfethu ngcono mfethu kuzi. Cha, Zalo yabona makuthiwa khomba izinto ezingcolile. Mase uyayikhomba, mase kuthiwa khomba ezingcole kangcono. Still nalezo zithiwa isangcolile ukuthi sona ngicole kangcono. So mina Zalo ngifuna ukwazi ukuthi uqonda ukuthini mawuthi mina ngingcono. Uqonda Zalo uqonda Zalo uthini ngami, uthini ngalento yami uthi shuthi nami Zalo ngimumbi. Yonto isho leyo Zalo. Shuthi balihlanga lamajita lapha ngikhuluma lakho ukuthi nami chaza ngithatha personal le. cha ngithatha lento personal Zalo vele personal lento ukuthi ufike uthi umuntu mumbi. Mase mina ngcono because akusho ukuthi nami Zalo ngimumbi ukuthi cha emotional as well hey yazi. cha ngifuna ukuthi uvela ngikhuluma nangaye wathi ngiyakukhumbula manje hayi Zalo Emotional. cha ngikho emotional ukuthi hey Zala siyeke zala. hayi bese sibenzisa Yeah, I'm just a bit down, so I'm going to